Ngisacela ungidlulisele isikhwama. Q. Hawu mfana wami. Ngixolisa ngibengishisa nikho la. Oh, oh, madoda. Oh. Alright? Eh? Ubuyaphi? Abakulimazanga mfana wami. Cha baba. Bengihambile ngaya kude ngoba ngibona ngathi wena noma ngiyangixabanisa. Awukahle wethu. Wasubona ukuthi kungcono ubaleke la ekhaya. Eh? Ixazulula leyo nto le. Mina baba ngivele ngabona ukuthi ngcono ngiyohlala ehlathini ngoba ngathi ngiyangixabanisa mina noma. Ehlathini. Uyazi mfana wami, size sayobika emaphoyiseni ukuthi abasilekelele ukuthi sicinge yonke indawo khona lapha ekhaya. Ngize ngalengisa ney'thombe zakho. Ngibike ukuthi udukile. Kodwa phela mina ngisengaphindela uma ukuthi angifunakali la ekhaya. Cha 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 cha. Mfana wami, lalela la. Uzohlala khona la ekhaya. Ngokwenu khona la ekhaya. Uyangizwa? Mina baba ufuna ngihambe. Mfana wami, lalela la. Uyabona la? Kukini la. Yonke into oyibonayo ila ingeyakho. Ngisho nabafowenu nodadewenu. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Kodwa mina baba ngihlale la mina uma ukuthi angifunakali. Wake you. Lalela. Ndodana. Ilungelo lakho ukuthi ube khona la ekhaya. Uyangizwa ukuthi ngithini wena? Akekho nje umuntu wesifazane ozokwenza ukuthi uhambe la ekhaya futhi. Uyangizwa? Lalela. Hamba uyogeza. Eh? Ugeze ubuye mfana wami wenze ukudla. Ngithola into yokuphuza. Eh? Awucela. Senangapha. Hayi wena, imconjwana le yini awubona ukuthi kumanzi lapha uqoba khona. Hawu kungiyaxolisa. Hamba. Ngwane. Kade ngicabanga la ukuthi nganjani nje ngithi fahla ngengxenye kule yamali yelobolo. Hayi bona. Masimbu, wangicabanga ukuthi ufanele ukuhlomela kule mali. Cha phela ngane ngithi angikulimazi kakhulu o-100 nje abambalwa. Nanokuthi yimi ngedwa phela umshana kanti uzethu. Hey. Akekho umuntu. Hayibo, cha waze wajabula. Imali le yamalobolo. Akuseyoke uthenga amasuti lapha kwaMakhumalo. Yabona akekho uthola ngisho isenti nje kule mali. Yabona inkomo ney'mbuzi esizoyihlaba ngeke ziyithenge zona. Futhi-ke kufanele ukuthi kuthengwe phela izinto ezomshado. Hayi yabona mina fufu mhla sekuthatha mina. Ngiyibone kahle lento yelobolo. Inokuqolana nje kakhulu. Mina ngithathela umlungu. La engadinge kulobola khona. We, lento eshibhile akwazi ukukhuluma isiNgisi kahle. Uzoqala phi? Kodwa ke mina ngisakwazi kulina nje ukuthi ngibe i-bridesmaid. Bridesmaid wena. Mina. Ze, yazi besakhuluma ngomshado. Oh hayi awumancane ngomshado kuyimanje indlebe yami iyaduma. Whole day ngisefonini ngizama ukulungisa indawo yokulala for ihlobo lezeyizayo. Ingubo yona. Ngimfonela usisi lothungayo. Ngimthumela ama-measurement ami. Angangihloleli-ke nje ibhadi eloko zongikala kambi. Usuyoze uphuke iqolo ngempela gogo. Awazi ukuthi yini ngempela ngoba ikhona phela indawo okuzoshadiselwa kuyo. Hawu. Awu phela iy'hlobo zakwaHlongwane ezinye kufanele zizolala la ekhaya. Abakwazi ukuqoqelana lena fanele ukuthi balala. Uyabona nje angifuni mina ukuhletshwa kuthiwa hawu-ke uMashabalala ulala ezibini. Hawu. Ayikho umuntu ozokuhleba nje. Awu. Ah, baba ingane uyabazi abantu bakini ukuthi banjani. Bazongihleba nje kahle bethi kugcwele amakokoroshi laphana kwaHlongwane, iy'mpuli, asilalanga, sikhwehleleza thina kwaze kwabo. Ah, so.